Ingiphatha kabuhlungu lento ukuthi ngafela ubaba ngimncane ngiyintandane kodwa nginobaba balahlile. Oqinqo bomapoloba nomcineka noji. Eyanyanyisa nje lolu bele. Wahiza mshanami ungangiphani. Ungangiphani njengoba ngigqoka kahle kanje. Ubhuti osebenza eGoli ngigqoka kahle. Nje phela kufanele ugqoke kahle ingane yomfana. Uyabona uma ugqoka amavukuvuku njengosigwebo kuyovele qhamuka umuntu emholweni akuthela imvubu. Vu, vu, vu. Hamba kwabakini, hamba oshintshe ushiye. Patrick mfowethu, asihambe sotalapha umpheqelo. Kodwa nawe mkhaya wami, babuthelezi mfokaMkhize. Uqhuma izimvu ekhanda nje asikuzweli ngoba wazenza wena. Khona sekuthiwa uyasakhotha kodwa wongaze usakhothe into enje. Umgodi onganukwasha, into enuka ibuka nje. Ubheke ukuthi unjani. Qhunyelwe izimvu ekhanda manje ngathi uqhunyelwe ufulawa eKwantameni. Bafo, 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 bafo. Uqewuqe umsindo wezinja namakati babaleka bashiya isithunzi lapho umalundekazi bakusaba. Izigi zegcoka amalakanyatha ayifani nezomnqunsaba ngoba kuyabonakala lapha nginyathele khona kusala amalobe engabhithe bo. Ngigqilaza. Lonyaka lonyaka abafana ngoba ngindlisa inyama yesikhova nopelepele. Ayaphenduka amaqatha esiswini. Ngizomsuzisa kakhulu. Nonke nizosiza njengomgubhe lo wasuza ihlathi newini enekhishwe yisisu wathuka inyamazana.